Ngizocela ungiphe isinkwa esimhlophe. Uma kodwa ngenziwa into ekuseni ngikhokhile. Ngiyavivinywa ngisehlanini. Hayi umntwana umuntu waziwamuhle. Waziwamuhle yazi ngezwashawa uvalo ngezwaphisa umcha. Awu sengibhekile ikho konke. Mhlawumbe kwenza ukuthi ubuhle bakho buyikho konke ngidingayo umuntu wesifazane. Uyazi mntana umuntu indlela omhle ngayo ngazi ukuthi ubuhle babantu abaningi ubungqubelene ubekwe ndawonye. Indlela omhle ngayo ngazi ukuthi wonke umuntu engangambona emhlabeni umuhle ubuhle akuthatha kwena. Uyazi angingene umuntu ojoluke esontweni kodwa ubuhle bakho benza ngifuna ukukhulumile mu. Handala mabusa. Mntana umuntu ngiphele phone number yakho ngithembisa ngizokufonela kuseni mina ntambama. Ifoni yakho ngizoyikhipha bese njengama SMS aka MTN. Nginikele phone number mntana umuntu ngiyazi iqala ngo0. It's 060 Awahla mavuthela. 625 Awahla. 5777. Awu sorry madoda kodwa ngizoyiseva nguvuthumbani ke mntana umuntu. Ngosne. Uthe ubani? Ngosne. Sefeel phone yami. Nengisawo bye bye. Awusathaneni lena. Run.